Ngisazama uku-adjusta i-lighting. Sa-adjust i-light. Hayi. Adjust i-light. Hayi. Siyabangena ke manje sesilungisile yonke into. Just the lighting. This one. Better. All right. Ake sixoxeni ke namhlanje ngizokhuluma indaba yokugeza. Ngixolise bandla kwinto eyenzekile ye-load shedding, but sengi-activate i-backup, so everything is under control njengamanje. Ake sikhulumeni ngakho ke manje. Mangabe ngikhona ukugeza ngenxa yesikhathi ngeke ngisalokhu ngishona le nale. Uma ngabe ugeza awuvele nje usuke thiwe hayi sakogeza ubani, cha akuhambi kanjalo. Mawuzogeza kuqala kulungiswe umonakalo osuke sewenzekile. Angikuchazele kanje. Mhlambe manje thiwa hamba uyogeza ngoba kuthiwa uhamba nesilwane. Lesilwane ohamba naso seze safika ngisho la ulala khona, sakucindezela, waba namaphupha amambi, waqinyeka, wenza izikweletu, waba nezitha, uyabona. Okusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi lesilwane kuthiwa hamba uyosigeza. Kusho ukuthi sesikhona nasekhaya. Ngoba umuntu izibusiso zakhe nala ekwazi ukuthi impilo yakhe ihlelwe khona ila ulala khona. Njengoba ebusuku mawulele uba namaphupha amambi, ube nezinkinga, ube nayo yonke into. Shuthi inkinga isikhona nala ulala khona. Ingakho abanye babuye bahlaselwa abantu la behlala khona, baxabane bodwa la behlala khona, uzuyithatha izinkinga zasekhaya uye nazo emsebenzini. Ufike emsebenzini nakhona lento ohamba nayo ithola abantu abanenhliziyo ezimbi emsebenzini mayisisebenza ngawo ukuthi baku-attack. Once kwanabantu abakuzondayo emsebenzini, kushuthi lento ohamba nayo seyikhona nasemsebenzini. Shuthi isilwane siyinto ehamba itshaleka ngoba makuthiwa umuntu unesilwane kusuke ngashiyo ukuthi unesilwane sodwa ahamba naso. Xobo akube isilwane sodwa. Sisodwa esingena ngaphakathi kumuntu esizohamba nesizomqhumisa, yabo, nesomakha ilonda ngaphakathi nesizodidisa isystem yokuphila komzimba. Sisodwa esingena ngaphakathi. Esingena ngaphakathi kuba yilesi esikhulu. Angithi nazi izilwane emakuthiwa ushawa ngesilwane azilingani. Khona esikhulu, khona esiseduze kwalesi esikhulu, khona izingane. Ngisho izinkawu mazamba, izinkawu azilingani. Khona inkawu enkulu ephethe lezi zinkawu ezambayo. Mase kuba khona a second in charge, mase kuba khona ekuthiwa zingane. Into egange kakhulu yile ebizwa ngokuthi zingane, ilezi ezincane zigange kakhulu. Nelwane makuthiwa unesilwane, ayikho into ethi unesilwane sodwa hamba usikhiphe, ayikho into enjalo. Kuba esodwa esikhulu, mase kuba khona esi second in charge ekudestroyeni impilo yakho. Mase kuzoba khona eziyibutho ekuthiwa zingane. Izingane ke zihlukana phakathi. Ezinye ziba sekhaya. Zizokwenzana ekhaya.
zizodala ingxabano, zizoqhatha nabafowenu, zizoqeda ukudla, zizoganga. Lese kuthiwa zingane egangile lezo. Bese kuzoba ezinye ingane zizokulandela mawuye emsebenzini, ziyokwenzana emsebenzini, ziyoqhatha nabantu osebenza nazo, ziyokwenza ube nenhliziyo encane. Mawuphume udiniwe ekhaya, uyofika emsebenzini, lokho kudinwa kwakho kuqhubeke emsebenzini. Baze basho abanye bethi mhlawumbe inkinga zakwakhe, yebo baqinisile, imimoya elwayo yasekhaya ikulandele wathi mawufika emsebenzini, kanti ngebhadi emsebenzini khona umuntu ontekenteke naye oneyinkinga, wafike wasebenziseka yilezi zinto ohamba nazo ukuthi aka-attack back. So ngeke ukusebenzele ukulwa naye lo muntu osemsebenzini. Ngeke mawuzolwa naye ngeke uzowine, ungagcina uphela umsebenzi mawuzolwa naye. Ngeke ukusebenzele ekhaya ukulwa nendoda yakho, uzogcina uphela umendo, ngoba izinto eziqhatha nendoda sezikhona la ngaphakathi. Kunezinto eseyideployeke zona ngendlela yazo, sezingaphakathi, sezenza umonakalo. Uzoxabana nendoda, ukhonjwe endodeni, uxabane nezingane ozizalayo, ukhonjwe enganeni, uxabane nomakhelwane ka next door. Yini egangayo? Yilezi zinto ezigcwele lekhaya. Bese uthi uzambele edolobheni qhamuka umuntu athi umuntu uhamba nesilwane kumele ukhishwe, usuyasuka nawe usuthi uyogeza. Cha, ayiqali lapho. Iqala phi lento? Iqala ekuthenini le team esihlangene ekhaya, esixova, seyiqeda ukudla, seyiyaqhatha, intshontshe imali kade uyibeke manje nje usukhohliwe ukuthi uyibeke phi, awusakhohlwa kanje, unenhliziyo encane, awusangeneki, uba ngumsindo, ukudla kuyaphela, imali kuyaphela. Akususwe le team esila ekhaya, kunendlela yokuyisusa ke le team egangayo. Mayisisusiwe le team, bese iyosuswa nasemsebenzini. Izosuswa kanjani emsebenzini? Kulula ukuyisusa emsebenzini, kulula, ngintshela imfihlakalo. Izosuswa kanjani? Bengabe unehhovisi, thatha izibi zasehhovisi, uphinde uthatha izibi zala uhlanganela khona nabanye abantu. Ngenkathi uthatha izibi, hayi ngoba uthatha izibi zala, uthatha le mimoya yakho ofike nayo, usuyayisusa emsebenzini, uyikhipha ngezibi emsebenzini. Once kwenzeka lokho, after lokho sebezokuthanda emsebenzini, ikhishwa ngezibi, bese uzoyikhipha eyala uhlanganela khona nabantu, bese uzoyikhipha eyasegcekeni lasemsebenzini ngenhlabathi yakhona. Zu3 into oyidingayo. Mawune office, thatha izibi ze-office, izibi zakho ufike nazo lezi. Thatha izibi zala uhlanganela khona nabanye abantu, ngabe ilani sebenzela khona noma ilani idlela khona, thatha lezo zibi. Bese uyegcekeni lase-office, uthatha izibi zangaphandle, hamba nazo. Uyozenzani lezibi sewuza nazo kumuntu ofana nami o-understandayo ukuthi sizokwenziwani? Sengizokwenzani mina? Sengizozithatha, nginendlela engizozilawula ngayo, bese kwenziwane ekhaya. Mase kukhishwa le mimoya esekhaya esilwe yaqhatha nezingane zakho, yaqhatha nomkhwenyana, ngoba ngempela ngoba iyaganga, izovele yenza umkhwenyana kube ngazuthi wena umhloniphi, ivele isuke lemoya iyomupha intombi ngaphandle. Umuntu wesilisa hayi ukuthini, uyaphiwa intombi, uphiwa izinto ezisuke zilwa, zivele zenzeni, zivele zibeke intombazane enhle angeke athi no kuyona, ukuze inhloso kuba ukudilika kwakomuzi wakho wena ochithwayo. Mase kulungiswa, ifuna ikhishwe lezi zinto eseyingenile ekhaya, ngoba ziyabonakala zikhona, ngoba kuvuleke ompompi lana ebusuku, kulelwe kugagazeka icapha, kunezinto ezihamba phezulu, awuqondi ukuthi yini, amaphupha amambi lana, uyabona, kuyabonakala vele zikhona izinto ezingekho kahle, ziyakhishwa. Mase zikhishiwe, zizokwenziwani lezi zinto? Before kuyiwe emanzini kuyogezwa, zizosuka
uye koyibeka ngoba lezi zinto ziyimimoya eseyashona. Eyokuqala indawo eyibekwa kuyona zibekwe emathuneni. Yile indlela oyikhiphe ngazo endlini thiwa uyoyinika ikhaya elisha ngoba besezazi ukuthi kusekhaya. Uyazithatha lendlini sewuyilandile emsebenzini. Wena wabona makuthiwa kushona umuntu ehamba udlula nehlahla la efele khona nale behlala khona nalayo ngcwatsha khona into efanayo. Mawulungisa uhamba njengobusuku uthatha umuntu makuthiwa kushoniwe. Uya la sebenzela khona uthatha inhlabathi uthatha izibi uthatha yonke into uye endlini uyikhiphe. Kunendlela ke ekhishwa ngazo endlini. Imina ke ngedwa uyaziyo leyo ndlela okwamanje ngeke bayazi abanye khohlwa. Bese uyisa uyoyingcwaba emathuneni ukuze zingakulandeli. Mawuyingcwaba emathuneni funa mawuyingcwaba uyishiye imali emhlophe. Ngeke ngize ngisho ukuthi malini, ngiyonitshela eceleni ngoba ngiyazi khona ngisho abantu abazosuka beyoqola abantu ngale into engiyishoyo abanye izobasebenzela. Uyayishiya imali emhlophe kodwa awushiyi noma yiphi kodwa bamhlophe. Bese ubulala inkukhu emathuneni uthatha igazi laleyo nkukhu uthele kulomgodi ofake lezibi wafaka imali emhlophe bese ufaka negazi lenkukhu. Inkukhu masuyilahla nje eceleni iyodliwa izisho. Sewukwenzile ke lokho sewuzibekile njoba ushiyelana igazi wenzela ukuthi zibone ukuthi hayi ngoba ulwa nazo kodwa uyitholela ikhaya elisha. Ngoba beke waveza ukuthi ulwa nazo zizolwa kanti la kusebenza ukushaywa ngomqondo. Uyazibeka bese ushiya igazi bese ushiya imali emhlophe. Mawushiya imali emhlophe ziyabona vele ukuthi uzobuya ngoba imali ziyazi ukuthi uyayithanda. Kanti imimoya isebenza ngemali emhlophe ucela noma ubeka. Bese uyabuya ke lapho ngoba usukwenzile lokho. Usuwenzani ke manje? Usuyabuya usuye emanzini. Usuyonzana emanzini usuyogeza. Mawugeza ugezelani manje? Ekade sezikunamathele emzimbeni nekade sesingene ngaphakathi sewuyoshiya ke emanzini. Kodwa mawuzovela usuke nje kuthi unesilwane ushona emanzini uyageza ubuyele ekhaya. Uthini ngalezi esekhaya? Uthini ngalezi esemsebenzini? Uthini ngalezo? Ngoba khona ehlala emsebenzini esezahlala khona zigade wena zikwenzela impilo ibe mizanebule emsebenzini. Khona ehlala ekhaya sewugezileke uyageza uqala phansi ubuyele ekhaya futhi. Mawubuyele ekhaya lezi esekhaya zilanda lezi oyishiye emanzini uma zivumile ukusala. And zibuya sezilwa ukuthi ubuthi uyayilahla. Kanti mawuyithathe wazibeka emathuneni bese uyogeza wena. Ayi uzoyibona into ezokwenzeka emva kwalokho. Mina la ngikhuluma impumelelo. Uzoyibona into ezokwenzeka empilweni yakho ngoba izinto ebezilwa nawe sewuzitholela ikhaya elisha. Kufana nengane yakho bengabe isindala ingasalawuleki seyithi nayisha umthetho ungalwi nayo iguquzele noma uyilekelele ukuthi ayithole u1 room wayo ngaphandle bese uyayilekelela ngombhede nani mayisihlala endaweni yayo ifike lendlini ivakashele. Kwenziwa njalo awulwi naye umuntu maseboti naye usevuthiwe usemdala umkhipha inxiwa ayo understand ukuyiphatha endaweni yakhe kunokuthi ayiphathe kwakho. Umkhipha inxiwa nayo lemimoya elwayo awulwi nayo ngoba isiyazi ukuthi kukubula uyayithatha uye koyibeka uyoyingcwaba emathuneni. Izophila neminye imimoya lapha wena bese uyishiya negazi nemali emhlophe. Uzoyibona ke into ezokwenzeka lapha. Kufana nengane mawufuna ihlakaniphe uyayithatha uyise esikoleni ufike uyishiye eboarding school uloku uyichecka ke uyithekela igross nayo yonke into uzobona ngeke izilwe nawe mawuyishiye negross. Kodwa ingane yakho ufuna iphase kahle la ekhaya emzini wakho niyalwa nomsindo nayo ila ayisazi kumele ifocus efundweni noma ufuna ifocus ekutheni uma wayo uyahlukumezeka ndilekhaya. Ingane uyayisusa endaweni nomsindo. Izilwane uyazikhipha ekhaya uyayikhipha emsebenzini uyibeke emathuneni la kuvele khona abantu abafile khona. Wena bese wenzani wena? Bese uyogeza. Ukugeza into yokugcina
Aqala ngokugeza. Ugezani sewususeni. Njoba ugeza sewususeni njengoba nje kade wezwa amanzi ehaza wayogeza emfuleni. Mawubuya asazohaza ngoba ayikho into oyenzile ekhaya. Isitha obuna semsebenzini uzoya manje emsebenzini usazosifica ngoba ayikho into oyenzile yokulawula isimo emsebenzini. Uzigeze wena ufana nengulube kahle. Ufana nengulube ugeze bese uyongena odakeni. Ngoba awulungisile kodwa uyongena odakeni. Ngizobuya next week. Ngizobe sengikhuluma ini la. Ngizobe sengikhuluma ngokubaluleka manje kwedamu nempophoma nolwandle. Ngizokhuluma next week. Bengisakhuluma ngokugeza ukuthi awuvele ugeze